Yebo kunjalo impela baba into ethi ayibe kanjalo baba futhi nathi sasingahlosile sasingayitshela ukuthi kuyoze kufike mhlawumbe kulesi sigaba lesokuthi umuntu uzokhetha ukuthatha impilo yakhe. Manje-ke njengoba ufika wena ukhuluma le ndaba uyikhuluma uyayiqonda yini kahle ukuthi lento oyishoyo iyicala okokuqala ngoba phela uma ngabe sebevelile ababulali bendodana yami kufanele nami ngisukume ngime ngey'nyawo. Zimbili izinto ekufanele ngizenze is either mina ngizibambela mina ngezami izandla ngibulale ngezami izandla noma ngimthathe ngihambe ngiyonibona. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kusiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Magasela. Kulolu hlelo-ke niyazi into nje isanjalo bafethu. Ufuna ukuzoconfessa sikunikeze ilokhuzana indawo uconfesse sikubamba izandla sizame nathi ukupholisa umlilo la efanele sipholise khona sifike njenge-fire extinguisher. Kodwa manje kunobhuti omncane oseduze kwami ngicela umnikeze ithuba naye simuzwe ukuthi ngempela yini la afisa ukuthi ayikhiphe and uyikhipha kuba kwenzakaleni. Cela usasele lithuba kubingelele bhuti wami unjani? Yebo. Ngibingelele Okay. ababukeli emakhaya. Thank you. Olami udaba lana ukuthi ngonyaka ka-2023 umuntu enza umatikuletsheni besenza umatric. 2023 Yes, it was 2023. ngafu 2023 kulungile. So 2023 senza umatric. Besihamba nje siyiqembu lethu nabangani besiba u4 besizwana kakhulu nje. Safunda ndawonye vele kusukela nje primary kwaze wayofika khona nje high school. Safika nje ngenhlanhla leyo safika kahle sonke ka matric sawenza sonke umatric. Kwase kwenzeka ukuthi kube ukuthi singaphumeleli sonke kumatikuletsheni wethu umuntu owaphasayo ngebhadi wabayedwa sasala thina sobathathu. Kodwa ke ubudlelwane bethu sabumoshakalanga ngaleyo ndlela ke ekufeleni kwethu. Into eyasenzeka ke emva kwalapho kwaba khona usuku la esasithi khona siyayijabulisa nje sisendaweni nje yokuphuza ngawo unyaka lo sesiqedile kodwa esikoleni endaweni zokuphuza sijabulele nje sakhetha ukuthi lo yedwa umngane wethu ngoba manje umuntu owaphasa lapha ku matric wethu siwenza sonke wabayedwa uma ephasa sabona ukuthi ayi lona ngeke akukwazi phela ukuthi angaphasa yedwa kubeni sasifunda sonke kusukela e-primary all the way to ukuze siyofika ka matric. Uma iphasa lo sabona ukuthi yazi akungcono sithola indlela ukuthi abambezeleke empilweni ukuze nathi sikwazi phela ukuthi simfice qhubeke kuhambiswane nje njengoba besihambisana. Lapho ke makuphuzwa sabona ukuthi thina asithathe idamizwa lezi ezayiphethe ngoba kwakukhona namanye ke ama drugs ngeke ngiwasho ngamagama ayekhona kuleyo ndawo lesasikuyona. Ukwaplanta kwethu sawathatha sawafaka kuyena ngoba manje yena wayengasakwazi ngisho ukubona kahle ngoba ngesizathu sokuthi wayesephuze kakhulu. Yonke into sayithatha sayifihla kuyena. Uma sifihla kwasho ukuthi ngebhadi ilona suke ngaleso sikhathi kuzofika amaphoyisa. Uma efika amaphoyisa afica yonke into ikuyena. Kwavele kwaboshwa yena kuphela thina sobathathu sasala. Ngesizathu sokuthi nathi nje sifuna nje ukuthi simficele umuntu ngokwempilo sihambisane njengoba nje sisuke sonke. Aboshwe ngempela umngane wethu lo unyaka wokuqala eboshwa athi mefika ngaphakathi angazi nami kwenzakalani noma mhlawumbe wayengaphathekile kahle angazi sisiphi isizathu sokuthi enze lokho akwenza ngoba wathatha isinqumo sokuthi athathe impilo yakhe esengaphakathi ejele esanda kuboshwa. Uma ethatha impilo yakhe lomlisa saqhubeka thina nesikole safunda sabuyela ka matric abangani bami safunda. Uma sifunda ke sawuqeda ngempela umatric eseshonile umngani wethu lona. Kodwa manje ekuhambeni kwesikhathi sahlala ndawonye sabonisana ngokuthi kuzomela ekugcineni iqiniso laziwe ukuthi kahle kahle lo muntu ngoba phela akayena umuntu vele oyidakamizwa. Manje ke njoba ngila kwishow bese sincincanile nabangani ukuthi
siyamazisa ubaba wakhe ukuthi kahle kahle ukuboshwa kwendodana yakhe nanokuthi izibulale kuyisiphi isizathu esenza lokho. Bengicela nje bandla ukuthi ishow ikwazi ukuthi isikhulumise naye ubaba mhlambe kuzwane kangcono. Angazi noma ubaba uzokwazi ukuli-understanda lolo daba lolu ngoba akuyona into encane lena ukuthi ingane yakhe ithi isanda kuqeda ngisho esikoleni iboshe ibe siyazibulala. So nje ingakho sikhetha ukuthi kuze kube imini umuntu ozofika la phambili azokhuluma lolu daba lolu. Yo. So uyazi ukuthi nawe uzoboshwa ngalokho nabangani bakho? Yebo kona ukuboshwa bese sinikelile ukuthi mawukuthi kanjani asiboshwe ngoba phela le ndaba ibingasasiphethe kahle nathi impilo zethu ayisakwazi ukuqhubeka kahle ngoba manje phela ikhona lencindezi yokuthi kufana nokuthi yithi esimbulele lo muntu lona ngoba manje nekusasa lakhe silimoshile. Ngisho kubo ngiyacabanga ukuthi bese bebheke yena ngoba naye akasuki ekhaya mhlambe elinotho ngale ndlela lena. Yabo ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu ebese bebhekile ukuthi uzohamba e-university ngoba wayephase kahle nje futhi kakhulu nje isona sizathu sokuthi nje nathi singaphathi kahle sibe nomona ngoba umona wawukhona phela akwazi ukuthi singathi sihamba sonke siyigenge uphumelele wedwa ngendlela exakile futhi ngendlela nje ehlule. No, nahlanganisa umqondo womngane kakhulu nahlohlana ngento engekho right. Yes ngoba sitshela ukuthi mhlambe bazombamba mhlambe bamphanishe leso sikhashana leso ashesha adedele kanti yena uzokhetha ukuthatha impilo yakhe esefika lapha ejele. Yo, ngidlala kambi kodwa yazi. But mengifuna nje ukuthi ngikutshele before simfonele ubaba wakhe unimazise lolu daba ukuthi kwayinina lento eninzile iyicala. Siyakwazi understand futhi lokho nabafuthi. Yabo ukuthi ngabe nayifundela umatric namlandela wayele varsity nani niqhubeke nihambe nophinda umatric wenu manje senomatric yenu uhlala nabo futhi ejele. Cause sekhona nemeda kunencane nanibophela ama drugs hlaba kube isikhathi esincane aphinda aphuma. Hayi kunjani phela. Insimisela sinokuthi sijezele lokho esakwenza nginanoma ngayiphi indlela. Yo. Okay, imbukelo Black Life TV. Ubhuti omncane uyachaza idaba lakhe ukuthi benabangani bakhe babefunda ndawonye. Yonke into benza ndawonye umngane wakhe oyedwa vele waphasa yonke into yakhe ihamba kahle. Bona ngokuhlanganisa umqondo nje ubungane bathi behambile bese kumnandini baplotha ama drugs. Engazi nawo ukuthi babathathe iphi inkosi yami abantu abano 19 I'm sure ngo2023 wawusana o18 exactly. So mingazi baplotha ama drugs waboshwa umngane wawahlule ukuhlela ejele ahlala nje isikhathi eside wavele wayibulala. Emva kokuyibulala ke baqhubeka nempilo yabo bawuthola lo matric kodwa manje lento iyabahanta abasakwazi ukuba nokuthula because mebehlangene nabangani bakhe ile beyibuya lento ukuthi benze into errong umngane wabo ushona ngenxa yabo. So sebecabanga ukuthi seyisikhathi esiright ukuthi ba ready noma ngabe yini ezokwenzeka ukuthi batshele ubaba womntwana ukuthi benzani bona ingane yabo ukuze igcine ihambi ejele iphinde futhi ingagcini lapho bese ithatha impilo yayo ithathe lempilo yayo ibulale rather. So mina uMlangeni Magasela ngicabanga ukuthi ninginikeza ithuba ngithola ubaba angabe uzolithatha kanjani lo daba nakona nje kuyangithusa not really ukuthi kuyangithusa kungiphatha kabuhlungu ngoba kwayena uyingane ya understand lento le abayicabanga nje beyingane angazi I wish ingane encane ingafunda kulento ezinye izinto ithatha sakudlala kanti serious and serious bakhona can cost you impilo yakho yonke asingasimosha isikhathi asambe somfanele ubaba. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello. Yebo sawubona baba njani? Siyaphila njani? Siyaphila ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Kuhlelo olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Yeah. Bana omncane la ubhuti omncane rather osibhalelile ucela ukukhuluma nawe angazi noma babona sisikhathi. Hayi, khuluma. Okay. Yebo sanibona baba. Yeah.
Ngiyaphila kodwa Hayi siyanceda. hayi siyaphila impela baba. Ey, Wale ngoma la. ey baba ngikhona udaba engikuzela nalo lana mayelana nendodana yakho baba. Ndaba ndodana yakho. Yebo baba kunjalo impela. Hayi uzena. Bengithi angikwazise la baba ukuthi kahle kahle kusukela nje ukuqaleni kwalo udaba iziboshwe indodana yakho kwenzakalani baba. Into isuka ngokuthi lana baba sasisonke endaweni yokujabulisa yabo lo nto le. Masilapho kwasho ukuthi kuzoqhamuke amaphoyisa baba. Meqhamuka amaphoyisa sasesikhetha ukuthi thina izidakamizwa lezi esiziphethe ezamaphilisana nani nani sifihle kuyena emzimbeni ngesizathu sokuthi wayesebuthakathaka engasakwazi ukuthi ayikhulumele noma abone naye into ekuyona eyenzakalayo. Kahle kahle nje ukuboshwa kwakhe baba into engingayisho ukuthi kungenxa yethu nje thina nje kade sifunda naye nje singabangani kakhulu sisondelene. Uboshwa nje isizathu ithina ngenxa yokuthi phela sasizama ukuthi nathi sithole indlela yokuthi mhlawumbe sifinyelele eduzane kwakhe seyitshethi mhlawumbe ukuboshwa kwakhe kuzoba into yanyaka. Uzama ukutshela ukufa kwendodana yami unolwazi ngalo. Ngiyazama ukutshela ngalo. Yebo kunjalo impela baba. Into ethi ayibe kanjalo baba. Futhi nathi sasingahlosile sasingayitshela ukuthi kuyoze kufike mhlawumbe kulesi sigaba lesokuthi umuntu uzokhetha ukuthatha impilo yakhe. Manje ke njengoba ufika wena ukhuluma le ndaba uyikhuluma uyayiqonda ingase ukuthi lento oyishoyo iyicala okokuqala ngoba phela uma ngabe sebevelile ababulali bendodana yami fanele nami ngisukume ngime ngey'nyawo. Zimbili izinto ekufanele ngizenze. Is either mina ngizibambela mina ngezami izandla ngibulale ngezami izandla noma ngimthathe ngihambe ngiyonibona. Yebo kunjalo impela baba. Ngiyaqonda baba ukuthi le ndaba ngeke izikuphathe kahle futhi ngilindele ukuthi baba Angiyizwa. Ngiyabona angiyizwa uyayikhuluma ungathi ngiyabumba lento oyikhuluma ungathi ngiyabumba. Angikuzwa ukuthi angizwi uqonda ukuthini. Yabona ngiyakuzwa ukuthi uthini but angikuzwa uqonda ukuthini. ngilindele ukuthi ubaba naye usengathatha nanoma engayisiphi isinyathelo ukuze mhlawumbe agculiseke mhlawumbe nanoma engayiphi indlela baba. Uyabona ke mfana wami ukuze ngifunde kufanele ukuthi ngaphambi kokuthi ngiyonibopha ngimthole ngalezi zami izandla. Ngoba ngaphandle kwalokho ukuboshwa kwenu mina ngisakuzungisiza ngani. Akakuzuyibhusa indodana yami. Yebo. Kubalulekile mina ukuthi nami ngibulala. Nife njenganaye. Ngoba phela ukungibopha kwenu ukuthi niboshwe manje ayizuvuka indodana yami. Yebo kunjani impela baba. Hayi-ke ayikho enye indlela ke sizokwenza ngaphandle kokuthi sibonane nani nikuphi njengamanje. Yebo sikhona la endaweni la ekwenziwa khona la ishow iBlack Life. Ngilindele lapho-ke ngiyeza manje. Ngisaya ekhaya ngiyabona. Ngithatha imoto ngihambe ngiye ekhaya ngisuke ekhaya ngiqonde lapho. Ningilinde nje ninganyakazi. Yebo okay kulungile baba. Okay, ngiyeza manje. Kephi lapho kwenzela khona iBlack Life uzowazi ngani ubaba uthi Skip? Kodwa I believe usazosifonela because akakwazi lapha. I doubt ukuthi ukhona uwazi ngephi sisebenze lapha. Hayi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uzothola indlela yokuthi afike lapho. I doubt. Mhlawumbe uzofona ubone nje mhlawumbe usahlangahlangene. There is no way ukuthi angazi ukuthi Skip. Akekho umuntu wazi isisebenze lapha nje thina. Kodwa ke uzizwa kanjani emva komtshela ubaba uthini uthi uzomthatha niyoboshwa? Yebo usho kwakhe ngathi bethi uzofika ngapha
bese mhlawumbe udaba aqala alilungise ngendlela yakhe bese-ke aselidlulisele emaphoyiseni-ke ngale kokuthi azenze okuningi mhlawumbe anginaso isiqiniseko kodwa usiyena ngicabanga ukwenza njalo. Ngicabanga ukuthi ake sithi soyilinda i-call yakhe ngoba akakwazi la isebenza ngeshow yalokho. Then we'll take it from there. Or sobona sihlanganisane nethimba. Kodwa ngcono ngoba ni prepared ukuthi Yes, khona siyimisele ngokuthi sijeze nanoma abazali nibatshelile kodwa sanabo umama yebo bakhona abazali impela usazobatshela nabo. bese ngibazisile mina abazali. Wathini? Hayi ibona nje impela futhi abantu ngicela ukuthi nje Yeah. kwenziwe ngale ndlela okungcono ngoba akuhle neze. Akuhle neze. Ngcono umuntu ajeze ngale ndlela ajeza ngayo. Uma ukuthi mhlawumbe ubaba uyaxola sekungaba yilokho, uma uthi akaxola mhlawumbe ufisa ukuthi kuvule icala siboshwe masiboshwe nalapho kungenzeka. Yo, ngiyasibonga isibindi senu nabangani benu nabangani bakho. Kodwa ke soke sibone ukuthi sihlanganisa nathi nethimba. Nobaba mhlawumbe sokwazi ukukhuluma naye. Yabo? So njengamanje mina ngisathi sokuthi nami I'm a mother, so ngiyacabanga ukuthi ingane ziyadlala zenza leyo nto bese igcina ikhosta impilo yomunye umntwana. Because in my head nginayo lento ukuthi anenzanga nicabangile nasathi sokwengane nje. Izwele na umbukeli umfana omncane echaza lolu daba lakhe nje bade ngisho ukuthi nami as a parent ngiyacabanga nje izinto ezenziwe ingane zizadlala kanti sekuzoba costa impilo yabo. Okwamanje ngicabanga ukuthi lolu daba ngishiye kanje sibone ukuthi siwenza kanjani hlanganisana nethimba. Ku-sensitive kunomphefumulo ongasekho futhi nawo uhamba umncane ngento erong yokudlala kwabantwana. I strongly believe babedlala. I strongly believe ukuthi babeyithatha kancane lento bebengacabanga ukuthi lento ingakhosta umunye impilo yakhe. Mina Mlangeni Makasela bafethu nginikezeni ithuba ukuthi sibone sihlanganisana nethimba examine ukuthi silungise lolu daba off the cameras. Ngiyabonga kakhulu for watching this episode till the end. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. It's the Black Life TV.